ngenxa zebalala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumezi ngenxa zebalala mungibisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 okunqa phambili kamabonakude wakho owuthola all over the world umhlaba wonke jikeleleke ujabula kakhulu ngeinkulumo ezahlukahlukene ezisuke ikhulunywa kuyona lo mabonakude wakho. Elami igama ngoAndile uNkosikhona umkhuluza wakwaNgcobo abantu ke bamazi ngegama elithi uMC Polobus. Ngikubingelela lesi sikhathi ngokuyigqatsha nokuyiqhenya okukhulu ukuthi uNkulunkulu wangihlenga wanginakekela wangibeka eswini sowesifazane owangithanda 9 months wasengikhiphela ngaphandle kwabo ukuthi konke ngiyokwenza emhlabeni kuyobe kuncikene nokuthi kusize yami impilo kube kusiza futhi neyakho impilo. Mangisho kanjalo ingakho kungenamona yokusondeza odokotela sibe ngwevu nabanomnyonincwe nababa batshazwayo izwe lonke kodwa uthola ukuthi ngenkathi batshazwa bese nekushalazela lokho ngoba lento yokufisa nento yokufuna nento yokuthungatha ngenkani eminyangeni thiwa into engekho sanhlobo. Ingakho ke sigqatsha siqhenya kakhulu ngabantu abacashile kube thina silokho sibalandela baba sisacela ukuveza sicela uhlebela abantu ngemfihlo yakho yini unqonywa abantu left and right ngokwenza into ezinhle kangaka ngoba ubuke kusemncane nje osukela namhlanje ke siphethe ingqalabutho noma siphethe omunye odokotela lento kulapha ayithathe eseneminyaka cishe eshagalolunye mangizokuhlebela kafishane 9 years wakhula kanjalo elokho efunda ngenhlanhla enkulu ufunda ezegogode nje ufunda ekhaya. Ingakho ke izimfihlo ezithile nezithile kulula nje ukuthi azazi ngoba mawuthekelwa okuzalayo kubalula kakhulu ukwazi ukuthi abantu ungabasiza ngayiphi indlela. Dokotela uNgobese asikubingelele sikwamukele kuSiyaviva TV1. Ngiyabingelela amapoloba ngibingelela abalaleli bonke. Sijabula kakhulu kuba nawe usukela namhlanje. Umuntu nomuntu osibukayo uyasubscribe usubscribe ukuthi ufuna ukuzwa ukuthi yini lengake siyiphethe namhlanje. Sithema sikhuluma nawe sathi ake sithathe kwinkulumo esigcina ukuyithola excuse me ngabantu ababukela leSiyaviva TV1 abahlala kakhulukazi endaweni yaseGoli ukuthi siyezwa ukukhulunywa ngezigubhu left and right but angakakhulumi ngesigubhu esaqhubulela ibusiness. Sase sicheck ukuthi liphi leli business elaqhutshulwa likuphi nendawo seza ukuthi no amabhizinisi ababazekayo namakhulu ngendlela eyisimanga. Into engifisa ke ukuthi usinabele kuyona ukusivezela ingonyuluka yokuthi yini isigubhu ngoba nawo ngomunye wabantu abathe ababukeli beSiyaviva TV bashaya ama bathi kunendoda la eGoli ayilandwe isondele eduze izonabela abantu ukuthi yenza ngani kodwa into esifundile nesibukile kuwena ile ukuthi nokho noma besinxusa ukuthi woza kusithatha isikhathi eside ukuthi ukwazi ukusondela ngenxa ukuthi lezi zinto ezifana nalezi ngathi awuthandisisi ukukhuluma kuzona. Mhlawumbe ukusihlebela before singene esigubhini kungani ukuthatha isikhathi eside kangaka ukuthi usondele kuSiyaviva TV1 uzokhuluma nabantu. Mapoloba okungenza ukuthi ngithathe isikhathi eside umsakazi wami ukuthi la emsebenzini obinyanga noma emsebenzini lo ukusiwa umsebenzi wami umsebenzi wabantu abaphansi noma umsebenzi wabantu abafika bangena emzimbeni. Kusuka umsebenzi omkhulu oyekade ephethe ubukhwama kube umsebenzi kakhokho oyephethe ubukhwama engeke ngigijime ngithi ngiyoyisakaza noma ngiyoyiveza ukuthi ngazi ukuthi ngiyinyanga kanti umkhulu bengafuni ukuthi avezwe. Umsebenzi wakhe kanti uyimfihlo edinga ukuthi noma ngiwenza nguhloniphe. Uhlonipha kanjani umsebenzi kamkhulu uma uwenza awenze ukuthi ujabulisa abantu noma ukuthi ubuka abantu uzwe lonke ukuthi naye mina ngiyinyanga edumile. Hlonipha umsebenzi owuphethe ukuthi lo muntu onginikezela umsebenzi ufuna ngiphile kanjani noma ngenza into zami angezi ngendlela ukuthi ngiphila kanjani njengabantu basemhlabeni. Kunezinto engiphila ngazo zibe ezinhle kubantu kunezinto engimele ngizenze zibe ezinhle kimi ngithi noma ngizenza kodwa kumele ngikhothame kubaba omkhulu ngikhothame komkhulu abangiphethe bomnikazi bomsebenzi ukuthi ngikhululeke ngikwazi ukwenza izinto ngokulawulwa yibo ngingayilawuli mina. Kuyazwakala kunabantu lapha ngaphandle banamabhizinisi amancane bafuna ukuthi adlondlobale khona sebenamabhizinisi amakhulu khona abafayo izitha khona banenkinga nje ukuthi abazi bazothathana behlanganise nani kodwa sebezwile ngesigubhu. Mhlawumbe manje singene kumsebenzi waso ake siqale nje kuthenini yini isigubhu. Ake ngikhulumela ngokwesigubhu mapoloba izigubhu ziyahlukana. Kukhona isigubhu sebusiness sokwakha umsebenzi kukhona isigubhu sezitha sokulwa kukhona isigubhu sokuphila sokuvika nje kukhona isigubhu sokuqina. Igubhu ihlukana kaningi makuthiwa ziyakhamba igubhu.
kodwa kukhona into esiyinkinga ke masithi sakhe igubhu ngizothi ngifika kuwe Mapholo bangikuthola wakhe isigubhu usakha ngomhlakuve wahlanganisa nezinto zakho wayihlanganisa zababili zabantathu wayifaka kulesi sigubhu uma ngifika nami sengifika endlini zokwakha isigubhu ngithi mina isigubhu sokuphila noma sokwakha imali kalesi isigubhu sinokujula isigubhu mina mawusikhanda kube isigubhu esingezokufakwa igazi esingezokufakwa lutho kodwa kube isigubhu esoxhumana nedlozi lesi sizokwakha ukuthi ukwazi ukuphila ukwazi ukuba nento yaphambili igubhu esezikhona manje lezi ekufakwa amagazi ziyi-contract igubhu ezokukalela iminyaka yokuthi ngizophila isikhathi esingaka uzofika enyangeni ifike ikunikeza isigubhu ithi nasi isigubhu si-right ingakutsheli sifakwani sidlane usithathe isigubhu sibuye siqede umndeni siwuqede kani wena lokuthi isigubhu esizongakhela imali sizongakhela ukujabula ngizokungakhela ukuthi ngiphile ngibe right uzenze into zakho uye phambili kanti emndenini bayaphela abantu babulawa lesi sigubhu ongasitholanga wasithola umlando wazi ukuthi sihamba siyaphi sifika kanjani la siyakho mana-ke dokotela kunento engiyitholayo la mawusachaza lesi simo ukuthi kuneyigubhu ey'fakwe igazi kanti lezi ey'ngafakwe igazi yifakwane isona sigubhu esiphilayo lesi esingafakwe igazi wenza ziphi wena kulezi zombili ngisebenzisa kakhulu lesi sigubhu mina esingenalo igazi esisebenza ngenyongo nje yenkukhu yokuthi uxhumanise isigubhu sakho nesidalo isidalo sihambisana futhi nesithunywa ngoba kumele into yakho kakhulu uyenze ixhumane nokweyithunywa ngoba uma uzothatha isigubhu sifake igazi sizodla igazi lembuzi namhlanje kusasa sidle lembuzi ekuhambeni kwesikhathi uma singasasiphakela imbuzi sizofuna ukudla umphefumulo la ekhaya umntwana ekhaya mhlawumbe manje singene sigxile ngoba ngiyafuna ukuthi uthi uyiphendula ujule leyo kodwa ngizwa usuphatha isithunywa kade sikhuluma ngesigubhu zihlangana kanjani lezi zinto kuba khona kwasenkonzweni mhlawumbe khona kwasedlozini ziyalumbana lezi zinto angithi umunkonzo nobuthunywa nobudlozi uyakwazi ukushadisa kwemzimbeni uma usenza umsebenzi wakho lento uyenze njalo ihlala ihleli ivumelana wenze noma uthatha umuntu umnikeze isigubhu masingavume esidalweni ukuthi asivume esithunyweni ngekathi uyishadisa lezi zinto uyakhuleka kubabamkhulu uyakhuleka kubabamkhulu uyakhuleka ezithunyweni wena esigodlweni sakho la usebenzela khona kukhona indawo yezithunywa kukhona indawo yobudlozi kodwa lento uphinde uyihlanganise futhi khona la yenza into ephilayo kodwa ivumelana angithi kukhona uma uyithathile igubhu zakho wayibeka kukhona abazoyibeka endlini bathe izomndawo kukhona abazoyibeka kweyindawo zehlukana isigubhu zakho asilani mahleli la wazi ukuthi noma uxoxa nezithunywa isigubhu siyayethunyweni mana-ke namanje sifunda into ento esingakaze sizwe ikhulunywa ezinye inyanga ngikuze usukhuluma ngey'gubhu zomndawo kanti sijwayele ukuyizwa emagobongweni awuthi ukuhlaziyela lapho bayibethi kukhona isigubhu somndawo esihamba negobongo laso ey'gujini uma usuzenzile kukhona into ethathwa ifakwe angithi bayibethi uma bekwakhela isigubhu Mapholo babekuthathe bethi hayi bayagcaba kukhona isigubhu engadingi ukuthi usigcabe esingadinga igazi lisho lomuntu esingadinga igazi lomuntu ngoba wena uma ungafa wena mnikazi waso sesifakwe igazi lakho sengishonile mina emhlabeni igazi lami lapha esigujini sengizobuya manje ngizobuya ngidle labantu angithi asadle into ebekade ngiyiphakela sona le uyiphakela yini angithi abanye bekade bephaka noma befaka inkukhu abanye befaka inyongo yembuzi abanye befaka lokho abakufakayo kodwa isigubhu kahle kahle ngokomthetho sifaka amakhambi sifaka uvuka sifaka yonke into ephilayo ungalithathi igazi lomuntu ulifake phakathi esigujini ngoba uma ungathathi igazi lomuntu ulifake esigujini ukujabula kwakho uzoba isikhashana khona kuthiwa zidle impuphu uyazazi angeke ngize ngikhulume kakhulu lapho Mapholo bangeke zidle impuphu ngoba akaze ngizazi kodwa into engiye ngizwe kuthiwa idle impuphu bayibethi isadawana kodwa ngeke ngikwazi ukugxila kakhulu kulokho ukuthi isigubhu esidle impuphu siwe sikanjani kukangakanani ukutholakala kwase sadawana empilweni nje njengoba siphila ngavuka ngibe naso kusasa noma into efanele ngiyithungathe ngoba akekho ngathi manje unaso wonke umuntu unaso nje sadawana Mapholo bake silikhuluma iqiniso njengamanje kuya ngokuthi inhlahla yakhe ingakanani mawuthola isadawana asibuyeke manje dodo ake sixoxe ngezigubhu zadokotela uNgobese umpopolo wezinto ngifuna ukuthola ukuthi ezakhe igubhu zindlelani zakhiwe ngani zenzani ezami igubhu zakhiwe ngamakhambi kwase kufakwa kakhulu amafutha omhlakuve kwaba yuphiyane kwaba umantindane kwaba umkhovu kwaba isiphaphe kwaba isiphikeleli ezakithi igubhu kukhona ezinye igqiziswa nangeintambo zokukholwa
lezi ezivumelana nokuthi zihambe endlini yesonto. Okay. Noma zingangeni zona igubhe esontweni. Yes. Zodwa zona ezokuthi mangena ebunyangeni, mangena ngokubuthunywa, ziconnecte ebudlozini bakithi ethunyweni. Okay. Kube khona igubhu ezifakwe zahlanganiswa ngendlela yonke ukuthi zihlukana kaningi igubhu zame khona. Kukhona ezokuqina, kukhona ezokuvula imali. Ekakhule ngistika kuzo njengamanje ezemali. Zakhe inhlanhla ngomuntu. Ezokwakha inhlanhla ukuthi umuntu la kakhona noma ethi uqala ibusiness e-tuck shop. I-tuck shop yakhe ayivuleke phambili. Okay. Kukhona umuntu oqala i-tuck shop eqale no500 rand. Yes. Engaboni kodwa abantu bayangena. Isigubha sibe isibunge mawuvuke ekseni uthi nina short vision spoke somlungu. Ngiyakhuleka nabompopola abapopola emhlabeni, bapopola eningizimu. Ngiyakhuleka nabebhemne zamabebhebhe khona, ngiyakhuleka wena amabele made ejojila le intaba. Ukhuleka kulabantu abalapha egujini. Kodwa mawuxoxa nalabo abantu uxoxela ukuthi kusukumele sisigubhu. Noma kuthi idlozi bekade lingenama amandla okusukuma. Izosukuma lesigubhu sisukumisele idlozi. Ligijime lilanda imali. Angeke ukwazi ukuyilanda imali ungaxoxanga nabo. Kunjengomuntu mawukhuluma nesigubhu. Isigubhu siwumuntu. Ngoba mawukhuluma ngasekuseni uyasitshela sengiyavuka ngiyasebenza. Ushise emalahle nakho. Uma uqeda ukugeza usithele emanzini ugcobe, usigcobe sibe semzimbeni wakho ukuze siconnectane nawe sizwane. Okay. Ntambama mase uhamba sengihamba sengiyendlini ngiyolala. Usukuma lokhu usebenza ulanda abantu. Yakuzwa mina dokotela. Sizoqhubeka impela ngifuna futhi sikhulume kakhulu ngalezi zakangobese kuze singayitholi sesigcoba abanye abantu noma singaqondile sikulunye udaba uthola ukuthi enenxeba iyathungala. Thiwa ibongo noma isiZulu asitoliko. Kanti futhi nala ekuphahleni ngicabanga ukuthi indlela ekuphahlwa ngayo ayihlasiyo. Kodwa kukangakanani ngizwa ukuthi mawusho bese omunye umuntu olalele ekhaya ethi kunamagama alumelayo ngekathi uphahla. Yini le umuntu efanele ephahle ngayo? Fanele ephahle ngento ayithathe kwinyanga kade yakuyona noma ukuphahla ngesikubo? Ngiphahla ngesikithi kodwa lesi sigubhe ngisithathile ngizosiphi amagama amengiwathandayo. Okay. Nala usuku usithatha khona kunegama olisuku linikiwe lokuthi lo nobani. Okay. Mawufika nawe ufika umqamba igama njengengane mawuyithola awuyitholi negama. Yebo. Ufika uyiqamba igama wona njengomnikazi wayo ukuthi sekuzoba ubani. Engizothi mangixoxa naye sizwana. Yes. Kuze nawe mawufika njengomapholoba angithi awuyazi lengane la ekhaya ibizwa ngobani. Yebo. Kodwa mawufika ukukhuluma ngeke izikuzwe mangakafiki mina ngakhuluma naye. Yebo. Ungafika amapholoba uzokhulumisa isigubhu zami kodwa mawungalazi igama laso ngekwazi ukuxoxa nezigubhu zami ngenxa ukuthi zaziwa yimi ukuthi ngiyithinta kuphi nginyaze ziye. Ezakho ziyabhibhidla dokotela. Ngibone ziyaphakama kakhulu ezami igubhu uma ngiyibekela ngene. Okay. Noma ngiyibeke endaweni efudumele. Igubhu zami kukhona futhi ezinye ingaphakama. Okay. Zihlukana kaningi. Ziyakhuluma ezakho. Ukuthi ikhulume njengabalozi. Yebo njengoba sikhuluma. Cha anginazo igubhu ekhulumayo. Okay, njengabalozi. Ngineyigubhu nje engakhulumi kodwa igubhu zami ezokuthi ilanda imali. Okay. Dokotela lezi ezilanda imali zidinga umuntu onjani? Owesifazana uyasithola, owesilisa uyasithola, uqala kumiphi iminyaka ukunikeza umuntu isigubhu? Ake sikuhlaziye lokho mapholoba isigubhu sakithi asimkhethe ubulili ukuthi la umuntu okanjani. Okay. Ngoba kukhona owesifazane ongenwe ithonga noma ongenwe ubudlozi noma ongenwe isithunywa. Osebenza ngabantu. Uma efika kwangobe sezofuna usizo noma umsebenzi wakhe udrop ubuya phansi. Sifika sibona ukuthi ubamba kuphi, simakhela isigubhu esofike simphakamise, simyise la phambili akafuna yakho. Dokotela, ngingeza yini kwinyanga noma kudokotela owenza igubhu? Ngizofuna into ezongenza ngithenga imoto kodwa nakanayo. Ungeza mapholoba ufika uzofuna into ezokuthengisa imoto enyangeni, kanti inyanga inayo imoto. Kunenkinga ke lamapholoba. Uma sizinyanga sifana. Okay. Asifani futhi nangamathonga angene kithi. Angithi idlozi kukhona idlozi elingajali. Elifuna ukuhamba nge-step by step lize liyofika la kufuna kuyakhona. Alikho ngesivinini aleqide ebhisi. Angithi wena uzogijimisa izinto kanti asazi ukuthi yiphi imfihlo nokhuluma kuyo futhi enye engasese. Okay. Isigubhu leza kwangobese zizokuphakamisa ukuthi wena ukwazi ukuyithola into oyifunayo. Futhi uphile uyibone ukuthi umuntu uyakuphi. Azizukubulala umndeni wakini. Lona uzogijima ethi mina ngifuna ukuphakama ngiyephambili ngithenga into ebengenazo. Kanti nenyanga ayinayo imoto. Into eyinkinga ke uzobuka inyanga inyanga izokuphakamisa kanti edlozi nayo lifuna imoto idlozi lenyanga. Njalo, lithandela amahashi. Angisho nedlozi ukuthi nakwesi isikhathi akahambi nangesicathulo uhamba ngenyawo. Ungamjaji umuntu ungakangeni waxila wathatha into kuyena wabona ukuthi iyakusebenza. Kunokujula kuba senyangeni. Okay.
ukuba semzimbeni womuntu angithi umzimba awufani nomzimba womunye umuntu yes ungambona umuntu egqokile phela cha inyanga le kodwa ngithi masufika kuye awukwazi ukuphila ukuthi yini ephila kuye egazini lakhe Dokotela ezinye zezigubhu thiwe nisinikeza izigubhu ezinesithwalo esithile kodwa ungifihlele and izinto zami ihambe kahle kodwa mangidlula emhlabeni kube nokubhubha komndeni wami noma kube nokushabalala kwazo zonke izinto ngihlukanisa kanjani isigubhu engisinikezwe inyanga engathwele nethwele noma isigubhu esinesithwalo phakathi Mapholoba angengigxile kakhulu esigubhini esinesithwalo kodwa nje ngingakusho ukuthi yabona masiye esigubhini isigubhu mayiqala inyanga ithi na every month hamba uyohlaba impahla uyihlabele iphakathi nomfaka igazi noma ithi inyanga hamba uyokwenza into uzofika uyithathe ekhakeni noma hamba uyothatha into yasekhaya ukuze uyifake esigujeni shuthi kahle kahle lo muntu sekuntshontsha idlozi ukuthi labantu bakeni bengabi nayo inhlahla imhlahla iphile kuwe ungayivumi lento uzohamba hamba igcinisa ixabaza nomndeni masuqedile futhi ukuxabaza nomndeni izoshintsha lento ikwakhela inkinga yokuthi abantu bakini bonke manje noma usufile bathwala inkinga ukuthi bona bahlupheke noma bengageza bakugeze bawenze umsebenzi uma bengazi ukuthi ubunemfihlo esigubhu angithi isigubhu sesisithunzi sakho sesiwuwe okay kude amagezwe esigubhu kugezwe umuntu kugezwe nesigubhu kufana nokuthi makuthiwa umuntu bekade ezinyanga kugezwa yena kugezwe ikhwama uma ngingagezwanga ikhwama lento usazoba nethunzi ukuthi kuvala inhlahla la ekhaya ziyahlukana negubhu nomnika umuntu beliqala umbuko ukuthi lo muntu ukuclean yini embamba ukuthi isigubhu sakhe noma embamba ukuthi inhlahla yakhe ingayiphambili ungenzeka inhlahla ikhona iyaphila kulo muntu kodwa usebanjwe ukuthi isidalwa sakubo kukhona ithunzi elibambayo ukuthi lingayiphambili ilapho ke Dokotela bengifuna ukuthi siye khona Dr Ngobese ukusixoxela nje kafishane uma umuntu efika kuwena ezofuna isigubhu kuye kuthatha izinsuku ezingaka ukuthi asithole okwesibili man arrange ndlelani ake ngithi nje ngisuka eMsinga siqala ngocingo noma kube ukuthi ngimane ngitheleke sengithi ngifuna isigubhu nginike manje ngihambe noma kunohledlwano lenzayo usixoxele kabanzi nje ngeinhlelo kusukela ekuthenini sengikubonile manje kodwa ngiyasifuna lesi sigubhu ngizosithola emva kwesikhathi singakanani yonke into efana naleyo Mapholo bengingisho lama uzofuna isigubhu engiqale ngikwenze ungafona ukuthi uzofuna isigubhu kodwa mawufike kwaNgobese siqala sikubheka ukuthi na wena umuntu kanjani sifanelekile nesigubhu sithole mawuthi uyangibheka uyangihlola yebo okay yikho kwaze kwathiwa umpopoli opopole emhlabeni nasezulwini obuka phansi kolwandle nobuka phansi kwamanzi opopole ezintabeni eningizini nasentshonalanga omenyezwa abafazi namadoda bathi hayi ubhuku bayakhuluma bathi hayi ukhona akaphethe noma kukhona isethwala kanasi kanti ukhuluma ngezithunywa zasezulwini nezasemhlabeni ukhuluma abantu abaphila emhlabeni abangazi ukuthi uphetheni kanti kukhuluma indlozi yasezulwini kukhuluma indodana ephila iphethe amandla umuntu efike ephethe ezofuna isigubhu Mapholoba uxakekile lo muntu usefike kwaNgobese usehambile umhlaba uqedile sifike sibuka ukuthi inkinga yakhe ibamba kuphi okay sibuke ngokuhlola ngokwezithunywa ikamoya okay sihlola ngokwezithunywa sihlole nangokwamanzi sihlole nangamakhandlela kuyahlukana ukuthi uma ufika zithi izithunywa zifunani kuwe mana izinto ozenzayo wena uthi amakhandlela uyahlola ngawo okwamanzi uyahlola ngakho kuphinde futhi kuba yilupho olunye uchungechungo ohlola ngalo ilolu lesithunywa isithunywa sasezulwini yes amathambo uyawasebenzisa noma uwasebenzisa amathambo angiwasebenzisi Mapholoba okay kakhulu ngistika kakhulu ngokukuthandaza masiye enhlolweni yeah okay bese umcheckile ke Dokotela uqeda ukumcheck bese uthatha naliselwa umenzele noma uthi hayi usuyobuya ngesikhathi sokuthi kuye kwenzeke njani usixoxele afishane nje ukuze ngibuyele nesigubhu sami emuva kuzobamba ukuthi Mapholoba masingene einhlolweni izinhlolo zakho zithi okay uma zithi inhlolo kukhona into esafuna ukwashwa kwemzibeni kumele ngikwashe ukuze noma ufike ekhaya isigubhu sakho ukuthi ufika sifike zivumelana nedlozi siyenze into oyifunayo okay kukhona yini kwesinye isikhathi ngifike ngivele ngiclean uma uthathe lento manje unginike angithi uma ufika uclean ngibona uyaphila ngithatha isigubhu sihamba sihamba semanzini kuze sihlanganise nezithunywa sihlanganise nedlozi bengithi ngizokubuza ukuthi nisuke senifunani olwandle noma emfuleni kakhulu Mapholoba ngokujula noma ngokufunda kobinyanga ingazi ukuthi la kusuke kuhleli khona abantu abadala uma bethola ukuthi ikhaya likho alinaso isesekelo babalekele emanzini noma babalekele emfuleni bayohlala khona umuntu wayengakwazi ukubhukuda Dokotela esaphila usefunani manje emanzini
angithi idlozi liyehlukana mapholo Okay. Umuntu kade uphile emhlabeni kodwa mase uhamba uyohlangana nabanye abantu abadala okumele uhambe uyokhothama khona futhi ufike uhlale khona angithi kunjengomuntu mathu uhambe wayothwasa emanzini noma thwasa elwandle mayifika ufika athole kumuzi ngoba sihleze ekhaya Dokotela iqala kumalini igubhu zakho? Igubhu zami ziqala ku 12,000 kube khona esika 15 kube khona esika 25 sokugcina. Zehluke ngani lezi igubhu? Ngiyakuzwa namhlanje ngiyaqala futhi ukuthola umuntu ogcina ku 25,000 but ngifuna siqale lapha ku 12,000. Uhluke ngani lo 12,000? Esika 12,000 isigubhu okwazi ukuthi noma mawusishisa noma wenzani sizokwazi ukuthi siqoqe inhlahla siyisondeze. Asikukhuphuli masinyana. Sihamba kahle nje. Yes. Uyabona umehluko. Uyabona umehluko. Okay. Okay. Esesibili lesika 15 isigubhu ezothi mawunyakaza noma usufuna ukwenzani mawuxoxa naso sizoyiqoqa masinyana into yakho siyilethe kuwe sikushanelele futhi nezitha sishanele futhi la okuvaleke khona Okay. angithi uyasithatha isigubhu enyangeni uhamba uthi uyovula umsebenzi Yes. usuvulile umsebenzi mase kuvuka izitha kukhona ilento elimaza abantu mase beyiphethe igubhu avukele izitha bethu abantu uthwele kanti isigubhu kumele masusithathile sihlangane nedlozi lakini Yes. sibambane isigubhu nedlozi mawushisa impepho sivumelana nempepho yakho ukuthi hayi lo muntu ukhuluma nami manje Okay. Asiya 25. U25 ke suke sekuyinjulo yokuthi yonke into oyifunayo sizoletha imali masinyane siletha yonke into oyifunayo masinyane sikuphakamisela ukuthi noma kuthiwa kwenzakalani yonke into yakho uyithola lese sesenza umuntu eshesheke manje laba basuke befuna ukusheshisa izinto bazenze ukuthi mayifuna ukuthenga imoto manje uyayithenga mayifuna ukuthenga yonke into uyayithenga mayisitshela ukuthi ngifuna ukwenza ukuthi into manje sizomenzela manje kodwa mayesenza nje ukuthi ufuna isigubhu sokuphila sizomenzela sisihle sokuphila 12. 15 lezi gubhu sizokwenza ukuthi mapholoba noma kuthi uyaphi ngiyadla mina ngiyaphila ngalezi gubhu Yes. noma ufike emndenini umndeni wakho umukele ukuhloniphe futhi ukuze sekufika umuntu ohamba nedlozi Ubanjani umncinjana masuna lezi igubhu? ukuncishana emalini noma ukuncishana nje ebantwini Baba ngisacela ungithengele ibhloko uma ulandule. Baba ngicela ungithengele ikhompyutha ulandule. Umakhelwane wakho uzonana uyathetha. Yabo into ezinjalo nje. kahle kahle umsebenzi wobinyanga uyafana nomsebenzi wobuholi Okay. angithi emsebenzini wobinyanga kumele uphile kahle kahle mayifika umuntu kumele mayilambile afika ayithola into ayifunayo noma usunegubhu kumele makuthi umuntu umafika exakekile hamba uthatha umnikeze Yes. isigubhu siyafana nedlozi mayithi umuntu ngiyabonga idlozi liyaphaka liyabuyisa futhi libuyisa inhlahla Okay. Okay. yeah Ithini ke imigomo yesigubhu lesi sika 12,000? eyakithi umgomo mapholoba nje akukho ukuthi ngaphandle mokwadulele nomuntu wesifazana uyavuka uyageza uthathe sona usithele kuwe usigcoba awusithindi ungakagezi mawusuka umuntu Ugeza ngani dokotela? kumele uthathe impepho noma uthathe umlotha nje wamanzi ufake emanzini ugeze ngomlotha Impepho noma umlotha kungani fanele ngihloniphe isigubhu ngaphezulu kwempepho? Impepho ngiyaphi kuyona ngikade ngigida phezulu kwekamera lami lapha nkosikazi. angithi impepho iyakwazi ukuthi noma kuthi uxake kanjani noma sekuxake noma uthi umuntu uyagula uyavuka uyithatha uyishisa kodwa isigubhu ngeke ukwazi uvela ugijime nje uye kuso Ngevinjwa yindoda. angithi isigubhu sesiqoqe ngisho amadlozi abekade engcolile sawageza sawaphatha Oh, kade kuvele ahlale ethintane shoot mawusufika nokungcola uvuselela labakade bengcolile. Yeah. Okay, ngiyakuzwa. Asiye 15,000 ba. Kufigomo yakhona. ku 15,000 ezakithi igubhu ziyafana imigomo yakho Oh. akukho la kuze kuyofika lapha ku 25. kuze kuyofika ku 25 kodwa nje lazi mnandi khona ayihlatshelwa lutho Uthe ayihlatshelwa lutho kodwa isisekelo semgomo sithi hlanzeka ngaso sonke isikhathi. mele uhleze uhlanzekile ugezekile ugezeke emoyeni angeke uyithole imali inhliziyo yakhe ihlezi yimbi angeke uyithole imali uhlezi njalo uhlezi ucabanga kufuneka mawuyinyanga noma umuntu ofuna ukuya phambili empilweni hlezi ujabulile ungakwebhani nabantu Iyangena iningane encane la kuneyigubhu khona. iyangena ngoba phela igubhu zakithi ziyangena naseyithunyweni zingena kuyonke indawo ingane encane mayifika ixakekile igula iphethwe ngezandla mele ifike isizwe yizo lezi igubhu siyithelele emanzini siyigeze ngazo zivuse iphile ingane Ngamthuma yini omunye umuntu ukuthi ayoyiphakela? akukho esuke iphakela khona ngaphandle ukuthi nama uyihlabele wena leyo nyongo yenkukhu ngaleso sikhathi
uma usuyibona futhi ususimama uyaphambili usubona ngenzeka kukhona into odlule kuzo zamathunzi ngenza bekade kushoniwe kwaba nezinkinga lezi ziba khona usuthatha leyo nyongo futhi usuyehlambulula wena ungamane uyithumela ingane yakhe encane ungamthumi umuntu osethombile nxa ukuthi kwesisikhathi ukungena einsukwini ephinde engayihlambulukile agijima zothinta isigubhu useyakuvalela umsebenzi kungathi nama isithwalo sakhe asisasebenzi. Dokotela usebenza kuphi? Ngisebenza eJulisi eWard Street eJohannesburg enumber 20 kuSinhle Street. Usejulisi? Yeah. Ikuyaduma kakhulu iJulisi ngakuyingxenye nawe yayikhuthaza ngeintelezi ezithile lapho ukuthi hayi insizwa zibambe eqine. Ngoba phela hayi lesa insizwa hayi ayihlehli insizwa zangempela. Noma ngikwande kakhulu mapholoba. Yebo hayi asishiye kanjalo. Angeke ngande kakhulu kodwa nje kukhona isikhathi esisiza abanzima ezizweni saseJulisi kuliwa kakhulu. Nathi sasikhona kodwa ngeke ngande kakhulu. Yebo. Yeah. Ngoba ngaleso sikhathi kwakusesikhathi leso sakudala. Yeah. Kodwa mase kuyisikhathi ukuthi umuntu mayefuna ukuya phambili empilweni kumele ephile kanjani. Okay, dokotela isiguli esifika nje kuwena ngale kwegubhu. Sizothi nje dokotela nakho ngifa isiguli esithile uyamlekelela umuntu ngale ukuthi ezethi imali khona yobuye zobonga. Ngingumlaphi wendabuko odinga ukuthi noma umuntu exakekile aphume ephila umuntu. Ubunyanga ukuthi umuntu noma eswele ungagijimisa imali. Ziyananisa igubhu ngamnanela nje ukhanyisana nasi isigubhu. Isigubhu ngeke ukwazi ukumnanela umuntu kodwa umuntu ogulayo uyakwazi ukuthi umlapha aphile. Ngokujongolozelana nansi into uyigcobe kuyena. Noma ungasajongolozanga izinto kukhona okunye okuseceleni ongamlapha ngakho aphila umuntu. Into eyikhuluma neclient kuphela. Ukukhuluma neclient ongeke ukwazi ukukhuluma ehlangalaleni. Okay, dokotela sijabula kakhulu kuba kanye nawe kodwa ngifuna ukukudedela ngingakawubuzi mhlambe umbuzo othi nakho senginasi isigubhu. Lesi sigubhu sami sila endlini nami ngila endlini umkamula endlini ingane zila endlini ngiphahla nini kusona ngokukhuleka uma sihlala ku one room kuvumelekile noma kuvumeleka kulezi zakadokotela ngobese zivumelekile kodwa engake ngithi mina kuwe mapholoba ngangcono ukuthi uthole indawo ozothi makuthuhle nomama la endlini uhlezi nezingane akube nekamela engizokwazi ukuthi ngiyibeke kulo ngoba idlozi ngekulithethe la kuhleli khona umama uyagumula kuyahamba enqunu. Oh yes. Ngoba vele incikene nedlozi. Yeah. Dokotela ezakho ziyagqitshwa eminyango emhlabathini emathuneni eindaweni enjalo. Akaze ngizigqibe futhi ayigqitshwa ngoba lezo suke seyijulile lezo. Zinokujula okuhlukile futhi okuhamba sekuba nalezi imfihlo engithe ngikwazi ukungena kuzona. Okay. Dokotela wena siqo sikuhlukanisa kanjani ubwenza igubhu nomuntu ohambe wayothatha amandla endaweni ethizeni? Uhluke ngani lapho? Angithi umuntu onamandla nje akho ukuzala. Okay. Noma ngeke ngikwazi ukuchaza deep kakhulu njengamanje. Amandla okuzalwa kukhona umuntu okuthiwa uVusimuzi. Okay, ngegama lilodwa. Ngegama lilodwa. Kukhona izinto thema ufunda kwase kuphinda kutshale komunye umoya kumuntu obekade kufundisa umsebenzi. Okay. Kumuntu ohambe wawuthatha akufani nomuntu obe nesiphiwo sokuzala. Okay. Ngoba uma ufika wena mapholo uzofuna isigubhu igubhu zamangi zakhe ngendlela eyi1 mawufika wena uthi umoya wena isigubhu sakhe ngishintshe ngizakhe ngalendlela angithi sifuna ukuthi sihlangana ledlo zakhe ngenze kukhona idlo zakhe liphazamayo liphuma eceleni sizoqoqa ledlo silibuyisa ukuthi alibe into esiyifunayo kodwa makukhona into engihambe ngayifuna kumuntu ngayenza ngaphila ngayo ngizothi mase ngithi ngifuna ukuyakha ngizoyakha ngokwazi kwami ube ngathi igubhu zamayisebenzi kanti ngizakha ngokwazi noma ngizakha ngenjwalo sizazenziwa kanjani. Egoli dokotela ngoba uyakuveza ukuthi wena waphuma nento yakho. Abantu bakwamukela kanjani njengomlaphi wendabuko? Ngabe ikhona izinhlamba noma izinsolo ezigcine zikumatanisa nomsebenzi othile instead of lo uphiwe uJehova ukuthi uyolapha abantu ngenyanya zakhe? Engingakusho mapholoba njani ukwamukeleka into oyenzayo? Kakhulu egoli umsebenzi wami la osabalale khona kakhulu. Indawo eningi ngihamba ngihlala eGoli. Umsebenzi wami la wakheke khona wakhula eJulisi la engidume khona nje ngokomsebenzi. Uma ungafika esonto ufuna ungobese bambiza ngomfana omncane bathi umpopoli. Okay. Bofike besho ukuthi hayi siyamazi ungobese. And futhi abantu bayalithola usizo. Nezinto engiyithole kubantu ngokubonga ngokubunyanga.
Bengifuna ke sivale ngalo lelo nothi Dokotela ngoba abanye abantu sekunzima ngempela ukusukuma beke umuntu ekuthiwa useyimfunda amakhwele. Kwazi seke kodwa nasizizulu sibe sisho ingane zakwethu uthi inkosi nenkosi zalwe emzini odelelekile akaze nje kwamane kwaba yinkonkosi lokuthi lobo bukhosi bulwelwe kuze kufike kuleso sigaba. Bekuyizindle ezishayo zifohlokile ziyona yonke into namhlanje amakhosi abusa endlini zakona kusho kodwa ubaba omkhulu bakulwela lokho. So ibuya bheki ke nala eminyangeni ukuthi omunye umuntu unenkolelo ngempela yokuthi ake ngiye enyangeni ene-sign yokuthi lento ethinika abantu nami yanginika yona. Ayikwazi ukuthi ithi nomuntu welotho kodwa yona ayikazi ibambe lotho. Dokotela mhlawumbe ukusibalela okubili okuthathu ngoba uzothola ukuthi nje umfana umngaka awuganiwe nakugana sizokholwa ngani lo muntu uyakwazi ukuphatha imali engakazwa lobola. Sizokholwa ngani lo muntu uyakwazi ukuphatha imali esahlala endlini engagogo yonke lento enjalo. Awusinabele mhlawumbe izinto ezimbalwa ezinhle ukuyeke lokho ofike ngakho la ngibonile ngizima kakhulu. Mapholoba la eminyangeni ngasho ukuthi kukhona okuningi esenginakho. Uma ungafika ekhaya umuntu walanzalwa khona kukhona okusabalalayo engikubona kuyaphila ngalomsebenzi wobunyanga. Ejulisi angisebenzeli la engithi kukwami khona. Okay. Kodwa nginali ikwami. Yes. Engihlala kulo eliqondana nami. Ara khona eGoli. Khona eGoli. Unomuzi. Ngawo lo msebenzi. eGoli nomuzi. Nginomuzi nje oqondana nami straight owami. Bese uba nesikole. Mase ngiba nesigodlo somsebenzi engizodinga ukuthi kulesi sigodlo sami akungeni umuntu wesifazana. Okay. Ozongena noma enjani. Umuntu wesifazana ukecasule noma yini mapholo. Kunento eshiwo abanye abantu evumuza nje ukuthi hayi uyinhlanhla kabi umuntu wesifazane makwaduye nayo ucansini nemithi isebenza kahle. Omunye ngicabanga ukuthi ezinye mhlambe zeinkoleloze omunye uthi akunankinga nje isho kuthiwa ngabe uyifikele ufaka ibhloko noma usesikhathini akulimazi lutho lokho kwamampunge noma kuyiqiniso. Ngoba mina mapholo bangumuntu ophethe ukukholwa ophinde aphathe ubunyanga. Ngokomthetho umuntu wesifazane ibhluka lamukelekile emsebenzini wobunyanga. Okay. Nangokuhlonipha ubudlozi. Alivumelekile ngokwakithi umsebenzi. Umuntu wesifazane futhi uma ngisuka kuye kade ngimvakashelile kuyadinga ukuthi ngihlanze. Dokotela ngiyazi ukuthi ezinye zezinto thina bantu abafana nezidatheli siyipequlule sho kuthiwa ngabe beseyivaleke kangakanani. Sesizophetha nje. Sibheke inambini. Uthe uma ufika la wakhuluma ngodokotela wesintu. Kodwa mina ngokuthi ifayila ngiliphethe because I used to research ngomuntu before ezeduze. Umbuzo wami uthi njengebishop nenyanga lezi zinto zombili uziphethe kanjani ukuze ingashayisani futhi ikwazi ukuhambisana ukuhlukanisela umuntu bese sibheke inambini. Ake sikuhlukanise lokhu mapholoba. Okubishop umsebenzi wokuthunywa ngokobunkonzo. Okay. Engangingazi ukuthi uNkulunkulu uyogcina ngibekile ukuthi ngifike kuona. Ubunkonzo kuyahlukana bafowethu. Okay. Okobinyanga futhi kuyahlukana. Kodwa kuya ngokuthi wena uthema umukeliswa. Wasukuhlanganisa kanjani? Okay. Okay. Sekuhlangene. Kunesikhathi sokuthi ngesonto ngisebenzi. Ngihlonipha izithunywa zokukholwa. Ngizosebenza umsombuluko ukuze kube yisabatha. Ngesonto ngiyalihlonipha usuku lesonto. Mangifika esontweni kukhona izinto elawula kuwe. Umuntu othunyiwe noyithumayo akufani. Kunjengomuntu ovuswa lithi iBhayibheli manavuswa noKristu ufunana kwaphezulu. Umuntu oyivukelayo akafani novusiwe ngoba ovusiwe uvuka gejimela akathunywa khona. Oyivukela uzovuka yilule enze ngendlela akathanda ngayo ngenxa yokuthi akekho la kajahe khona noma akekho la kathunywe khona. Uma ngisenkonzweni ngilawulwa uNkulunkulu noma ngilanyulwa zithunywa ukuthi ngenza into yobunkonzo. Uma ngisebudlozini ngizolayelwa zithunywa zobunkonzo, izithunywa zobunyanga nezobudlozi ukuthi zihambisane zizwane futhi akwehlukani kodwa kuyinto eyodwa. Dokotela ngiyafisa ukuthi mhla ubuya kungabuwona wedwa kodwa sivula ipanel nabanye odokotela abaneziqo njengawe kwezenkolo njengama archbishop ahlukahlukene aphinde abezinyanga. Ngifaka futhi lelikhwela kuyona le video ukuthi nitshene ama archbishop aphinde ebe ama traditional healers ukuthi nali ithuba lingqayizi vele ukuthi beze la kweSiyaviva TV kanye naye futhi udokotela Ngobese naye ngifuna buye sizoye sizophekana ngebhodo elincane la dokotela lokuthi okokuqala amadlozeno ayesazi yini isingisi. Okwesibili
uKristu bayamazi yini bona njengezinyanya zenu. Okwesithathu umenza understand kangakanani ukuthi ukuyeka ukuthi uKristu niyakwazi nini ukutranslate nithi umoya ongcwele. Kodwa eqinisweni mase nizofunda ngesilungu bayanizwa yini njengabantu abadala emsamo. Sizobe sibuka ke nokuthi siyakholwa yini ukuthi ikhona yini ubishop neyobunyanga endizihlangana kanjani. Kodwa namhlanje besingekho lapho besisekutheni nje isigubhu siyakwazi ukwenza uJesu engizwe. Siyakwazi ukwenza ukuthi uNkulunkulu angizwe. Ehlisa izinto kumina nezidalwa zami. Ucacisile udokotela ukuthi lezi zinto ayixabani ziyalumbana ngelinye ilanga siyongena sigxile. Siphi inombolo zakho dokotela? Kodwa manje usiphi inombolo usayilungisa sizocela ukuthi nje usiphe umyalezo obheke kubantu kubakhuthaza ukuthi beze Julius especially eGoli ngizwa ngathi uwe nje. Ngiyabonga kakhulu Mapholoba ngizothi nje kubalaleli nakubantu ababuka lolu hlelo noma ababuka lenkulumo. Ungobese umpopolo seJulius enumber 20 uSinhle Street noJulius uyatholakala futhi uyaphilisa abantu bayasinda abantu. Ningagijimela nizofuna usizo akusikuthi kusizakala ngegubhu kuphela. Usizakala nasekuguleni okuphethe enyameni nasekuxakekeni nje okukhona. Ngiyatholakala ke ku WhatsApp. Yes. Kule number engizoyimemeza ka 079 46 28 946. Siphinde ba 079 46 28 946. Iya WhatsApp iyafoneleka. Ya WhatsApp iyafoneleka. Iyona nje uyisebenzisayo. Iyona engisebenzisayo. Asiphinde dokotela ngoba ngenzela nalo sanda mhlawumbe ukujoyina manje wasijoyina nje ke sesiphezulu kwayo ekwazi ukuyithola kahle. 079 46 28 946. Udokotela uyalapha udokotela wenza into eziningi kodwa besikhuluma ngesigubhu. Isigubhu sakhe sokuqala siqala emalini engango 12,000, esesibili u15,000, esesithathu u25,000. Utholakala eJulius. Ikheli lakho nelithi dokotela number 20 kuSinhle Street. Number 20 kuSinhle Street. Uthi ufuna ungobese omncane umpopoli wezinto enjani? Obuka izinto ezisemhlabeni nasezulwini kuningizimu nentshonalanga. Awusuka madoda. Asambenike sonke ngomningi bethu nganza kwethu siyofuna nje into enhlanhla. Bathi igubhu ikhona lapha ziyasebenza. Salute. Sanibonani. Unibingelelayo uzilungisela wakamdladla. Owaziwa ngelika Magic wamaskandi. Aphinde futhi abizwe ngomunxasi. Bafowethu ngilapha phambi kwenu ke ngizonithulela album yami entsha ceke. Yokuqala nqa. La kwaMaskandi. Esihloko sithi kunodlame. Bafowethu engangitshena kona ukuthi kule album kukhona imiyalezo yahlukahlukene kwezothando emhlabeni jikelele. Ikhuluma ngezinto eziningi ezahlukene. Mawufika kuyona uzofika uthole futhi noshuno wahlukile ocishe ungafani nabanye. Noma mhlawumbe uyela ngakhona kulo ucabangayo kodwa uzothanda ukwehluka kancane ngenxa yokuthi uphethe umuntu owumpetha kwezomculo. Mawufuna ukuxhumana naye ku Magic uzoshayela kule nombolo u079 0877 268. Mawufuna uWhatsApp ufuna ukungiWhatsApp uzoshayela ku079 30 18 229. Uzongithola ke lapho ku WhatsApp. Mawufuna ungithola kwezokuxhumana uzosearch uMagic Munxasi Mdladla.
Magic Munqasi Mdladla. Na Instagram ke okufanayo. Bafowethu ningaphuthelwa ile ngoma emnandi kakhulu enayo yonke inhlobo ongayicabanga eKashuni.